living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile ku Siyayinqoba Beat It. Inkqubo yakhe wonke ubani ochaphazelekayo nophila nentsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga ndiphila nentsholongwane kagawulayo. UMzantsi Afrika lilizwe elinezinga eliphezulu lokudlwengulwa kwilizwe liphela. Imibutho yabantu ababhinqileyo baseMzantsi Afrika iqikelela ukuba omnye kubantu ababhinqileyo abathandathu uyahlukunyezwa. Abantu abazifumana behlukumezeka basemngciphekweni wokufumana intsholongwane kagawulayo. Ngenxa yokuba amadoda asebenzisa uxhaphazo lwezesondo kwaye amanye alamadoda awafuni ukuyisebenzisa ikhondom. Namhlanje sikwigumbi lenkundla yaseKapa. Sifuna ukukhuthaza abantu ababhinqileyo abazifumane bexhatshazwa ukuba basebenzise umthetho ukubambisa abo babahlukumezayo. Ibali lethu lokuqala kule veki lusuka kwaZulu Natal. Sanibonani, namhlanje silapha elokishini laseMbalenhle kwa BB section eMgungundlovu. Sizokhuluma noMama Masondo oneminyaka engama-54. uMama Masondo wadlwengula eneminyaka engama-42. Woza size ngaphakathi uzozizwela njengoba silandisa. Masicela ukuthi usitshele ukuthi wareshwa nini? Ngareshwa ngo-1998. Kwakuyisebusuku isikhathi abafana babe-2 bangireyipha bangishaya lengozi le la ngenhla kwelihlo. Bathi mase bengishayile omunye wesibili eseqeda ukuthi esengireyipha eseqedile oqala. Kwaqhamuka omunye umfana wayedlula wangqongqoza ukuthi wenze njani engizwa ngikhala ngathi mangigijima ngibaleka ngithi ngiyovula. Babaleka baphuma labafana wangena lo wabajaha ke labafana babaleka. Wathi masebuye kubajaheni wayephethe uBush uCelemba. Wathi masebuye kubajaheni labafana wabuya weza kumina wathi ngeke ngithi ngikusizile bese nami unganginiki nami nginiki. Kwacaca ukuthi kufanele ukuthi manje nalo ngilale naye ngathi ngiyakhala ngiyamemeza naye futhi wangivala umlomo wangirape futhi naye. Emva kokuthi usukwazile ukuthi ulithole lelo sizo, engabe mhlambe bakubheka indaba zegciwane bakucheck? Azange bangicheck ngaleso sikhathi. Ngabona nje kamuva kwaloko mhlambe sekuphela inyanga eziningana sengigula. Ngaba nesiyezi nje ngangakufuni ukudla ngaphathwa nayisisu. Ngase ngiyahamba ngeclinic ngiyocela ukuthi abangicheck bangichecka bathola ukuthi senginegciwane. Uluphi mhlambe olunye usizo oye walithola ngaphandle nje ukuthi eclinic ngabe mhlambe ujoinile ama support group njalo njalo? Yebo ikhona i-support group engijoinile la ngisengihlala khona eBB. Silapha ngaphandle lapho kuhlanganyela khona iMasithanda ne-support group lapho uMama Masondo ehlanganyela khona. Woza siyengaphakathi njengoba siyoxoxisana nabo. Mayelana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane la endaweni yangakini, ingaba amaphoyisa aphendule kanjani kulezo zimo ezinjengalezo? Lukhona usizo nolutholayo? Kusenzima impela ukuthi amaphoyisa asisize lana endaweni yethu. Noma sithola usizo abasheshi ukusisiza. Sisizakala impela indawo esingasinakekelekile thina abantu besifazane. Engikufundile kulesi story ukuthi noma ngingakhathaliseki ukuthi umncane noma umdala usangadlwengula futhi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kwezinye zezimbangela zokuthi kubhebhethekise igciwane lengculaza.